Lezigeza indaba zo-1 KZN TV ifundela uSamkeliso kaNqulunga ngikubelele mbukeli yasikubhekeleke ihamba phambili usuku namhlanje. Bahlalele ovalweni abosifazane basogwini bathwele kanzima abesikhukhulu eThekwini kanti xesha ababhukudayo kulamaholidi. Kuhlalisekela ubhojozi umphakathi wasogwini kwanda kwezigameko zokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane kanye nezingane. Iziko lezindaba libheka lezo zakamuva isheke umphakathi uthuthumela muva nje kwacele eMdoni kubulawa koNtobeko Cele owabulawa kumnyeni wakhe uSibusiso Lawrence Ntaka owayenguthisha waphanyeka kuFacebook ivideo esewenzile umonakalo maqedeke yena wazikhunga kwaphinde kwabulawa nosifazane nomntwana wakhe neminyaka emithathu endaweni yaseMgababa nakhona isoka lazikhunga lezigameko ke zelame ezinye sezike sabika ngazo. Zisalokhu ziqhubeke njalo nokwanda izigameko zokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane kanye nezingane endaweni yasogwini ikakhulukazi eMthwalume, izingolweni kanye neHarding. Iziko lezindaba libheka izigameko zakamuva ezenzeke kulonyaka. Esinye isikamandisa Cele waseMthwalume owayefunda umatikuletsheni wabulawa ubaba womntwana wakhe ngokumshaya ekhanda elatholwa libokozela. Lesigameko sashiya umphakathi ubambo ngezansi. Esinye isigameko esashiya umphakathi uthuthumela esokubulawa kwaNompumelelo Doncabe waseMthwalume Ndumakude owabulawa yisoka lakhe qede lazilengisa. Kuthiwa lezi ithandani zazihlezi sihlala ngokuxabana kwagcina owesilisa emshaya emhudula waze washona. Lezi ngezinye zezigameko ezihlalisa imphakathi libhojozi zithena amandla nezinhlangano ezisebenza kanzima ukulwa nokuqedwa kwesihlava sodlame olubhekiswe kubantu besifazane nezingane. Ngikhulumile naye ngabatshela ukuthi ngisacela nihlukane guys cons lento yena eniyenzayo angiyiboni inokuthula phakathi ngibona ukufa futhi bengabafihleli bengisho ukuthi ngibona ithuna cause nina ayikho into eniyenzayo eright anijabulisani nina la inhlangana khona niyashayana ngoba umandisa bengakwazi ukujabula bethi maye lapha khona mlando uMadu ukuthi uhleli namantombazane noma uhleli nabafana bekufana ubefika mbize nje kuyabe indaba yaba ixoxo usuyabo uyabona isibhakela kuyashaywana hayibo kanti kwenze njani ngabatshela ukuthi ngicela hlukane uthi bese kukuningi ukuhlukumezeka bebhekene nakho umufi isho ukuthi beyiqondile lento yakhe benga mhlambe besahlukumeza besaqhubeka ukuthi uyamhlukumeza mhlambe angazi bengazi ukuthi kuzopheza kanje kodwa ngengifisa ukuthi inkantolo nje yenze okufanele ngomuntu osuke onile ngoba wonile kona noma ngabe kuthiwa beqondile noma kuthiwa bengaqondile yena into nje kufanele yenze ukuthi nje icala lakhe liqhubeke lize limvalele ngoba bengasacabangelanga nengane yakhe encane. Safika ngempela sasibona isidumbu sikaMandisa elimele kabuhlungu and ngendlela esiyibone ngakhona le nto sibona ukuthi ungathi ushone a day before yesterday akusinikezanga ukuthi ushone izolo. Isimo sakhe uma uphuma eminyango bekunegazi eliphuma liyoshona ngale ngasethangeni komjondolo and kuyaveza ukuthi ubehudulwa wahudulwa waze wayobekwa embedeni. Ulimele nje sesone bruise la engathi eplangwe unama limele la engalweni kwaba ukuthi amaphoyisa athi akwazi ukumvusa yabo because ikhanda lakhe liyabokozela and on the side uyombhede bekunenhlokohlela nje yommese but ubungenalo igazi. Ushiya kwamaye emhlabeni kube kuhlungu ngoba akakwazanga nokuthi asitshele ngoba mesifika simbone ukuthi bekesimeni sokuthi mhlambe bezibuhlungu ekhala ngoba kwamlomo bukhamsile. Umesesho ukhulu uthi la ngemuva kuvile inyama emhlophe okutshengisa ukuthi bekade ehudulwa. Abantu besabhizi noma yena ke besebalekile vele ebaleka kusho lento eyenzakala ukuthi mhlawumbe usaba ukuthi abantu uzobaphendula kanjani maybe imibuzo ngoba besikhona nomphakathi umfuna vele kanti uyanyenya uzohamba futhi ayikamakhelwana afika zilengisa ayikho enye into ayishilo. Olunye udaba olusasenkantolo olomfana oneminyaka eyi-17 osolwa ngokuzama ukunyukubeza kanye nokushaya ingane neminyaka eyi-6 ngembokode ekhanda wayishiya ehlathini ezitshela ukuthi ifile kanti lo msolwa kuthiwa wabe sevuma necala lokubulala uSinethemba Ncece
wakhona emthwalume nokwahlukumezeka kakhulu umphakathi kanye nemindeni ethintekayo. Ule nje okujwayelekile wangabuya yasafuna nje kakhulu nale etholakale khona amaphoyisa ahamba nezinja engekho ngelanga lakhe nje angabuyanga ngale esikoleni watholakala mhla 22 usinethemba isimo sakhe nje sasingasasihle ilahlekele elahleka isonto lonke mase ilahlekela ingane asiyitholi sihamba sifuna siye enyangeni sesithola ingane emva kwesikhathi kufika abafana bawu4 bathi bayitholile ehlathini asazi ukuthi kwenzekani ehlathini manje mase sithola umfana ekuthiwa uyena owenze omunye umenakalo ngoba wayihlinza wayikhipha amathumbu wayidlwengula wayifaka amathishu wayibulala wayicwiya asikwazanga ukuyingcoba ngendlela ingane sihlukumezekile. Ungqongqoshe wezokuthuthukiswa komphakathi kwisifundazwe KwaZulu-Natal uthi sebewuguqile umkhankaso ka16 Days of Activism kanti unxusa umphakathi uqhubeke nokuzama ukunqanda lesi sihlava izinsuku ezingu365. Umkhankaso kumele siqhubeke nawo unyaka wonke ngoba izigameko zethu ziyaqhubeka zibonakala so uqashisa akumele kume so njengomnyango we-social development sihambe kakhulu KwaZulu-Natal yonke sihambisa umyalezo wethu saphinde sasebenzisa kakhulu nezinkundla zokuxhumana ukuthi abantu bawuthole umyalezo wethu bawubone futhi kakhulu le ndawo ke yaSogwini enye ke yendawo esihlupha kakhulu ngezigameko uma nizokwazi endaweni yaseMzumbe kubuye kube indawo khona la eRenkonyeni la phansi kwezingolweni ekunama incidences ngempela asikhathazayo. Uthi banazi izinhlelo ezilekelele ekutheni inqandeke lesi sihlava wabe segxeka uphuzo oludakayo nokusetshenziswa kwezidakamizwa. Siyakhathazeka kakhulu nathi njengomnyango we-social development ngoba isikhathi sike saba nosuku kade siqwashisa silibiza nge-social behavior change ukuthi sithi abantu abashintshe indlela abaphila ngayo ikakhulukazi abantu abasha sithi kubona abadingi izikhuthazi ezifana nezidakamizwa notshwala ukuze babe right ngoba lesikhathi siyakusona sincane nje singaka kodwa sizomosha izinto eziningi khona abantu abasha bazobuya bekhulelwe ukukhulela kade bengakuhlelile abangakudingi kukhona bazothola izifo ezithathelana ngocansi kukhona bazolimala kusetshenziswa izikhali begwazane so kumele sithi ukuphakamisa izwi ke nathi lapho njengomnyango sinama campaigns wethu we youth social behavior change khona sithi I am fine without drugs kimoja iyona myalezo yethu kodwa futhi sisebenzisana kakhulu neminyango kahulumeni ukuthi sithola ama alternatives ya supporta into ezifana neziteki zamabhola imidlalo into ezifana nengoma nge-festive season ukuze ziqoqe abantu abasha bayeke ukuthi babe uvanzi kodwa bakwazi ukufocusa ekutheni benzani bangatholakali ezindaweni ezingafanele. Uthi likhulu iqhaza elingabanjwa umphakathi ukulwa nalesi sihlava. Sikhuthaza kakhulu ukuthi abantu bazibike izigigaba zokuhlukunyezwa bangabuki nje bathi hayi siyazi bahlale belwa abantu beshayana ngoba izinto ezimbi lezo sifisa ukuthi babike bashayele amaphoyisa baphinde futhi bangenele la ngabikho nje umuntu obukayo nokugada abantwana ingane ezingaziyo ukuthi ziyephi iyodlala yesitola isabuyi izona izinto esizibonayo ukuthi akuqineke kakhulu ukuthi benze lo mkhankaso. Ube esefisela ababukeli uKhisimusi noNcibijane omuhle. Njengoba siya kwi-festive season ke ngicela nje unifisela nani nonke ngifisela kodwa futhi kakhulu nemphakathi ukuthi into enhle sizoyithanda ukuthi makuvulwa izikole esikoleni siphelele masivule emsebenzini siphelele singaqali ngokuthi ayasihlonipha abangasekho noma abadlulile sicela leyo nto ingenzeki. Kanti noNdunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi zikhona izinhlelo abasanda kuzisungula zokulwa nesihlava seGBV. Sesinaba ama-activists 173 azonguma police stations amaningi okuyiwona anezibalo eziphezulu abazoya nasemphakathini baxoxe nemphakathi ukuze nasemndenini ixoxe lento kube into eyaziwayo ukuthi khona lento okufanele ingavunywa nanokuthi abantu bangathuli uma behlukumeziwe noma bebona umuntu ehlukunyezwa kodwa okunye okusemqoka kakhulu ukuthi lesikhathi lesama holiday umyalezo wethu uthi yonke imphakathi ayisukume ithi asijabule kahle singathi mase siphuzile noma
sesijabule bese siba nodlame kufanele sibe nokuthula sibe sifundazwe okuzofanele sijabulele nje ukuthi imndeni ihlangene ngoba akekho umuntu ofuna ukubona ehlukumezekile yena ngakho akekho omunye umuntu ofanele kenze lokhu komunye angakufisa ukubona kwenzeka kuyena. Lo mbiko benuhlanganisela uZamando Sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisesayidi. Basatheleka kanzima abayizisulu zezikhukhula zangonyaka u2022 ngenxa yesimo abahlezi ngaphansi kwaso emafletini ababeka kuwo enkabeni edolobha iTheku. Uvalo lokuzithola bengontunda nendishi, ukucishela ugesi namanzi, amagumbi avuzayo nokunye ngezinye zezinto lababathi-ke zibathwalisa kanzima. Kuvuka umunyu wabamba yizisulu zezikhukhula zangonyaka u2022 ababekwe emafletini enkabeni yedolobha iTheku uma bechaza ngesimo abahleli ngaphansi kwaso. Kuthiwa sizohlala umuntu phe ifamily yakhe. Asikwazanga ukuhlala njengoba bebeshilo. Bafike basenza sayimindeni mhlambe e4 5 endlini e1. Kodwa ngesikhathi sisuswa ngale kwakuthiwa umuntu uzohlala umndeni uzoba ngumndeni oyi1. Konke lokho akwenzekanga. Okay fine siye sahlala ke lapho siyo mindeni esihleli siyiyo sihlukumezekile ke futhi because besingena private kwafihlelwa kwangavumeleki ukuthi ingane zethu zize kuthi kwangavumeleki ukuthi izihlobo zethu zize kuthi. One day khona umngani wami in fact ngumntaka siswami weza ngamdlisela ngaphandle abantu bebenamadoda wabo abebehlala nabo kodwa akakwazanga ukuhlala ehholo ngenxa yezimo ebezikhona. Abavumelekanga ukuthi makeza amadoda wabo azohlala la ngenxa yakho umasipala indlela ayisenza ngayo. Okay kuke kwathatha isinqumo khona ikomiti liyenza isinqumo sokuthi abantu makuze nabantwana bazohlala nefamilies zabo kwakuveli kushiya ukuthi thina sizohlala as families. Bezileke abantu bathatha isinqumo benza into esabutoyitoyi like ukuthi makungena amadoda wabo nabantu ababo ngoba vele amadoda wabo ngabo abasopotayo nabantwana ngeke ukwazi ukuhlukanisa umzali nengane. Wena mohleli kahle ingane yakhe ihleliphi? Uzokhumuleka ukuthi isifundazwe KwaZulu-Natal sahlaselwa izikhukhula nezashiya kukhalwa emndenini eminingi eyamukelwa imizi yayo. Kwabakhona ke nabadlula emhlabeni kwaphoqa ke ukuba izisulu zithuthelwe emahholo ehlukene emphakathini ukuze ke abe nophahla lokukhosela. Laba bakhala ngomzima ababhekene nabo isibili. Umasipala uma simcela ukuthi eze umasipala akukho akakuthathi notice akayenzi lutho ayikho into ayenza umasipala akasinaki umasipala akanendaba nathi lokho sahlala la. Mina nginengane mina ezifundayo izifunda eMlazi angikaze ngenzele lutho ngaze ngithowe lo uniform ngiyazigibezela ingane zami zo4 no eziku3 ingane eziwu2 ziyarenta eMlazi. Kuthiwa ke manje lo mkhwenyana lo uyaxoshwa kufuneka ahambe yilo ongisizayo ekutheni ngikwazi ukuthi ngigibeze lezi ngane. Ingane zomama ziyaxoshwa kuthiwa umama uzoyithini ingane yakhe uzoyisaka kuphi ngoba phela manje sine coach asinayo imali. Kufanele sihambe kufanele siyorenta sizorenta ngane lana singanikwa umsebenzi asithola umsebenzi umasipala akasinakile. Asinakiwe la kule bhilidi. Mhlawumbe abanye bangcono akufiki social worker akufiki lutho. Akukho nje sinakwe nga umasipala masikhuluma nathi ungathi nje ukhuluma nezinja. Siyizinja kumasipala thina. Mina nje kubhlungu kumina ngifuna uqamba amanga mina kubhlungu. Laba bakhala ngesimo seplethi abahleli kulo njengoba ke bethi ke kalikho esimeni sokuhlala abantu. Ngesikhathi kulezindaba lahambele leli bhilidi abantwana bebesichithela izungu ngemidlalo eyahlukene bengazinanyaka. Abahlala lapha bebephithene amakhanda bengazi bazothathani bahlanganise nani njengoba ke bebeqinyelwe ugesi namanzi. Baphinde bakhala ke ngokungaphephi kwabantwana njengoba ke sekukhona namacala okudlwengula kepha anganakiwe. Last month bekukhona
ihead yakwa Prima, kukhona abaqhamuka eoffice lamvikelo omphakathi, kukhona ihead yaka housing, kukhona ihead yaka human settlement. So befikile la basitshela bathi kunencwadi kade ifundwa eParliament, bayeza bazozwa ikhala zethu. So base basithembisa ukuthi bazosheshe babuye, bathi ababuyanga. Kuthe Thursday sathola imessage eqhamuka kumphathi weBhilidi, wasitshela ukuthi kuzocisha ugesi, kucishwa amanzi ngoba umasipala awukhokhile. Izolo sibese siyamcela saba naye ne-meeting, wasendela nama message. Then mina as icommittee ngase ngithatha lawo ma message ngawasendela abanye abamahead aka housing. Ekutholile ngithola ukuthi ba blue tickile kusukela izolo namhlanje asikakayithola impendulo. Esikubona sibona benza ama party ba happy. Thina sihlukumezekile kuza ama holiday, asina gesi, ingane zethu asazi ukuthi okokuqala zizodlana. Sizobolelwa yenyama efridge lese sizama ukuthi sikwazi ukuthi sihlale nemndeni yethu. Abakwazi umasipala osihlukumeza ngawo, ukwazi human settlement ukuthumela abantu emakhaya ethu sihlela eThekwini without ukuthi bakucontact wena as umuntu olinde RDP, bathumela umuntu ngabe kusemanguza bekusejozini bahambe bayobheka ukuthi unayo ini RDP ekhaya, and emva kwalokho uzosuzwa ngumndeni wakhe ekhaya ababuyeli kumele kuze kube yiwena oyihluphayo. Sihlukumezekile kakhulu, yabo sisi ngoba kuza ama holiday asikho happy. Yebo asikho happy, kuzokhishwa ingane, kucisha ugesi, kucishwa amanzi, uzosurvive kanjani ngoba awukwazi ukuphila ngaphandle kwamanzi. Even eCouncil likhathele kade sibasendela ama message, kade sibacela abeza bas attend, ba happy bona benza ama party okuvala emsebenzini. Thina ezabahlali asikho happy. Ngikhuluma nawe nje sina 2 cases ye rape la building. Uhlala kanjani uhappy sazi ukuthi ingane zamantombazana ayiphephile if ukuqhubeka kwanda ama case ama rape? Hayi ukuthi umasipala so reportela, umasipala siya reportela zonke lezo zinto. Abeke ngaba reporteli bayazi kodwa kunalokho abas attend bas ignore. Ave kubhlungu ukuthi usendele umuntu imessage wazi ukuthi umthembile ukuthi uzo attend icase yakho, kunalokho blue tick kuphela. Wayesekangaki umengameli wethu Ramaphosa efika la eSouth Beach ehambe round eshayo walk in la eSouth Beach azi ukuthi kuneBhilidi labantu bama flat la, waye engakaze efike ezos check ezabantu bama flat. Since safika la sabona uPrima thina wafika kuso mama uNomsaduba. Holiday esiwahlalileyo lana mathathu lelesithathu elisizolihlala, kodwa manje kuleli lesithathu siyabona ngathi sekunengcindezi kakhulu. Kuleli lesithathu asanoba mhlambe losiphelela silapha noba losiphelela sisemnyango ngoba phela umasipala kuthaka sa rent and senenyanga ezintathu engasa rent. Imeya kamasipala iTheku itshela iziko lezindaba ukuthi ke zikhona izingxoxo eziqhubekayo zokulungisa ukubambezeleka kokukhokhelwa kwezinye zezinkontileka. Sinema flats awu 6 ehlalisa abantu la enkabeni edolobha, okwenza ama contract abo 5, kusho ukuthi kukhona ke contract eservice ama flats awu 2, and so into engiyaziyo ukuthi I contract esasi signable ibiphela at the end of November, and sahlangana imina minister national no MEC we province savumelana ukuthi we are going to extend the contracts for by another 3 months, and ukuze baqala ukukhokhelwa kusukela manje ngo December no January no February. So nokona besizama ukwenza njengamanje uzokhumbula ukuthi lawo bantu labo inhloso akubona bahlale kulama flat permanently. Seswatholile ama sites, service sites in various areas, about 6 of them, and we believe we sinethemba lama sites eswatholile lomba lomhlaba esutholile uzokwazi ukuthi ubathathe bonke labantu abasibahlalise edolobheni. Amanye awu2 wawo lomhlaba, eminye u2 yalo mhlaba si appointed ama developers. They are currently on site and working to actually put up the structures. Sinethemba ngelo ukuthi ngeke uzophela unyaka kungaka abanye balabantu bengaqala ukukhishwa kulezindlu bafakwe kulama flat abahlala kona bafakwe uma flat amasha. Undunankulu wesifundazwe ubeke kanje ePaula ngalolu daba. Wela ngikhuluma iqiniso saze ngilithola ithuba lokuthi ngihlangane nabo, kodwa izinto ebathintayo ziba izihloko esixoxa ngazo. Awukho umbiko obunencindezi kakhulu obukhombisa ngoba nabo akukho abake bakhala ngakho.
mhlawumbe nikona bekuyophoqa ukuthi umuntu abeke konke okuseceleni. Uyazi ukuthi isifundazwe sikhulu futhi inselelo ezikhona zinkulu kangakanani. Usuku nosuku sizama ukubhekana nazo inselelo. As part of inhlelo esobe siqhubeka sizibuka amaqala unyaka kobe kunayibo uqobo. Lo mbiko uhlanganiswe wathulwa emoyeni uNtomkhona Mvubu eThekwini. Zishiyeke kukhalwa emndenini eminingi kulonyaka izigameko zokuguliza kushona abantu ezindaweni ezahlukene zokubhukuda ezingaphansi komasipala uMhlathuze. Imindeni emithathu ilahlekelwe ngabathandiweyo bayo kulezi zigameko, omunye wabo wamenza washona akakaze atholakale kuze kube imanje. Njalo ngesikhathi zasehlobo ziba insakavelo umchilo wesidwabi isigameko lapho kumenza kushona kwabantu ezindaweni ezahlukene zokubhukuda ezingaphansi komasipala uMhlathuze, okubala nalezo kumphakathi oyisebenzisayo kungavumelekile ukuba isetshenziswe ukuba kubhukude kuzona. Izigameko zamuva zenzeke ngolwezi lapho kumenze kwashona khona uSiyabonga Ndebele, watholakala eshonile kwiSwimming eSempangeni. Unina wakhe uSiphendebele wasola ukugcwala ngoqile kule ndawo njengengxenye imbangela yokushona kontadana yakhe. Waphindwa sola umasipala uMhlathuze ngokungabi nazo impendulo ngalesi sigameko. Fika kwakugcwele lapho kugcwele ngenye indlela ngoba ishona ngaphandle nje kwakugcwele qalaze ngifike ngangiqala nokuya lapha ngingena kuyo le pool le. Ngingene ke ingane igcwele futhi security busy, ingane ziyaxabana lapha sikhokhile wara yabo sikhokhile hawu kwenzakalani kanti yabo. Ngingene ngiqhwebe ngithi mina sorry sisawubona emini uma wengane. Futhi ngiyabona ukuthi wabona nange-uniform noma ngiyacabanga mhlawumbe sebemcaciselile usuma wengane usebenza kuphi. Ngingene ke phakathi. Mangena ngehla idebhisi lezi zakhona yazi ngikhumbula amehlo. Fica kanti vele sokonakele vele. Ngisondele khona mangisondela into yokuqala nje ngabuka manje ngiyabona ngesandla because isandla sakhe khona intamba ayifakile isandla sakhe saka right ngoba isandla wayimboziwe kodwa sivelile ngaphandle ngabona ngase isandla. Ngiyacela ukumbona ke but singacela ngathi ngiyacela ingane yami le icela ukuyibona. Bangithatha ke bangisa kuyena ungiphatha kabuhlungu ukuthi angazi noma waqhimzeka yini phansi noma kwenzakalani because ngathi mangimbona uphuma igazi emakhaleni nasendlebeni ngoba kwakugobhoza la eceleni kwakhe. Yonke imibuzo le ngifisa ukwazi ukuthi kwenzakalani. Angazi angithola impendulo kwenzakalani. Ngathola kuma-ambulance nje kuphela. Njengoba umphakathi uphinde ubhukude ezindaweni ezingabuqapho emuntu kwaholela ekutheni kushona uLwandile Makhoba ehamba nabangani bakhe olwandle sendindimi esikhaleni nakuba kumndeni wakhe kanye nomphakathi wawusuhlala ubusuku nemini umthungatha kepha-ke akaze etholakale kuze kube manje. Ngifika kugcwele nje abantu bomphakathi bonke bekhona bebheka ukuthi mhlawumbe ngabe lumkhiphele ngaphandle noma kwenzakaleni ngoba kuthiwa ukuhamba kwakhe akucacanga kahle ngoba wafike wangena kwathi kuqhamuka igagasi wayese egxuma phezulu kwasilimthatha kanje abangisavela noma ecela usizo yabona lonto le kwenzeka kanjalo ke sabheka namanje siyabheka khona basolwandle balala khona asikakatholi lutho kuze kube manje. Thungalahla ithemba sase ukuthi singa give up nxa itshenthe empilweni kumele ubhekane nesimo ngalokho ushona le nale ngoba mungasibheki ingqovele angeke uzophumelela ngithi ukuze sinqobe lento kumele sibhekane nayo lisekhona ithemba lokuthi somthola. Mina ngisenalo njengoma wakhe lisakhona kimi. Lowo imeka masipala uMhlathuze uxolene ngwezi unxusa amalungu omphakathi ubasiphatha ngendlela uma hambela indawo zokubhukuda okubalwa ke nasolwandle eAnkastrand Beach eRichards Bay ukuze kugwemeke lezi zigameko. Lapha eMpangeni eSwimming Pool sinomuntu oyedwa osebenza khona uma kuyizikhathi lezi esithi azikho busy. Siyadeploy umuntu oyedwa, sideploy security nomuntu ke osebenza khona
as cashier and so on and so forth nabaklinayo ke kanjalo so ke bese kuthi makuyilezi ikhathi ezibhizi si deploy ama lifeguards athi kuba maningi khona ngoba sisuke sazi ukuthi abantu bazofika khona ngobuningi kakhulu so ke siyanxusa kodwa ukuthi abantu bakithi mabe hambelele izindawo zokuncebeleka ikakhulukazi babe nokuyiphatha okukahle angisoli ukuthi laba abamenzile basuke bengayiphathanga kahle kodwa sengiyasho ngoba ngengidlule phela nami emabhishi ngibona ukuthi kusuke kwenzakalana nasema swimming pools ukuthi ngiyacela ukuthi abantu mabeze lapha bezojabula baqinisekise ukuthi babuyele emuva bona nemindeni yabo isajabulile ngoba basekhona basaphila ngoba amanzi ayingozi amanzi akuyona into ongadlalela kuyona kalula so ke njengoba siqala nje i-festive season ama holiday lawa ka December ingane ziyavala ezikoleni usiyanxusa kakhulu abazali ukuthi izingane zinganyamalali bengazazi ukuthi zikuphi zenzani bazama ukuthi basondele eduzane kwazo nazi izingane uqobo zizame ukuzibheka la isuke zikhona futhi ke zingabhukude endaweni la khona esingenawo ama lifeguards njengomasipala ngoba lokho kufaka ingcupheni impilo yabo ukuthi umuntu makwenzeka emenza lapha akekho umuntu osuke ezokwazi ukumsiza so siyanxusa kakhulu ukuthi kube kanjalo. uNgwezi waphindwa abalela ukuthi zizoqiniswa zokuphepha ezindaweni zokubhukuda ngalesi sikhathi sama holiday. Si maximize ne security lapha emabhishi siqashe khona inkampani esebenzela khona ukuthi yenze sure ukuthi iyiso nayo eduzane ikakhulukazi ukubheka udaba lokungena kwezikhali nokungena kotshwala emabhishi ngempela siyacela abantu bakithi bakugweme lokho lapha nje Alkansrand njengoba ngisho sizoqinisekisa ukuthi impela izikhali ayingeni utshwala abungeni lapha ngoba yizo lezi zinto sibona ukuthi zibeke engcupheni impilo yabantu bakithi kunomndeni olahlekelwe indodana yawo nesidlulisa kakhulu ukuphatheka kabi nokuzwelana kakhulu na umndeni ikakhulukazi masilalela ukuthi umfana ubesebizwe kwenye ama teams edlala esigabeni sePSL edumile kakhulu bekufanele ahamba umfana next week esebhukhela namabhanoyi ukuthi siyodlalela i-team yakhona under 17 zonke lezi zinto zifikselana usizi bezizosibeka nathi ebalazweni njengomhlathuza ukuthi khona umfana omncane odlala ibhola esigabeni sika PSL sithike uNkulunkulu ke akabe nabo ikakhulukazi uma uNkulunkulu engangenelela ukuthi umzimba umfana umndeni ukwazi ukuthi uthole ukwazi ukuthi ufihlwe ngesizotha kodwa uNkulunkulu ke angenele uso sonke isimo ngoba lezi zinto zinika itrauma nokungaphumuli komndeni nokungamukeli bengazi ukuthi ke noma uthola umzimba azothola sesimene esinjani basazothola yini noma basezukuthola so konke lokho ke we are just asking nje i-intervention kaNkulunkulu ukuthi yena uyezwa wesizindla ngakho uyakwazi sicela ukuthi asilekeleleke nomndeni ukwazi ukuthi usizakala. Kube nezigameko eziningi njengoba ke nasolwandle phela eCanal Island kwamenza umfundi wayidabuka kwaNongoma kanti kwesinye isigameko samuva olwandle laseMtindane eMzingazi kwamenza ke ukwandokuhle sithole uhlaka olubhekelela utakulo olwandle lwe-National Sea Rescue luveze ukuthi abantu abasha abamenza kakhulu olwandle nasezindaweni zokubhukuda ngoba babhukuda ke nasezindaweni ezingenawo baqaphi. Kunye okwenzeka ke sesikubone okuningi ukuthi kulezi ndawo lezi ezingenawo ama lifeguard yilapho khona ke esesibona ukuthi abantu bamenza khona and lapho nje sesithi akuphephile ngoba ke sesithi abantu babhukude kule ndawo vele nama lifeguard and ngazikhathi zonke babuke lamaduku asuke bekwe ama lifeguard phecelezi singathi ngama flag and babhukuda ngaphakathi kwawo and baloko belalela ama lifeguard ukuthi athina so ke kulezi ndawo lezi ezingena ama lifeguard bayaya abantu khona ngoba lezi ndawo lezi azibuya ingabikho enforcement lapho kucheckwa khona ukuthi akungeni notshwala ngoba bayakwazi ukuphuza khona kuye kwenzeka ukuthi bamenzeka abantu apho ngoba sesisho sithi ungaphuza utshwala uyobhukuda. Ezindabeni ze1 KZN TV kuba inkosi enhle Mthembu eRichards Bay. Mbukeli ziyaguqa ke besiphathele zona usuku namhlanje sesophinde ke sihlangane futhi ngesikhathi esilandelayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile